ngiyabingelela nguMango Uthobane. Ngiyabingelela. Ngezwa nini ukuthi niyaphilani? Cha, nami ngiyaphila. Akukho okuningi engizokhuluma ngakho namhlanje. Ngizokhuluma ngekhombo yesichitho ukuthi umuntu nomuntu oyifunayo angaza kuMango Uthobane. Ikhombo yesichitho ile bakwethu. Nayi ikhombo yesichitho. Masikhuluma ngekhombo yesichitho sikhuluma ngento ekanje. Ikhombo le yesichitho ukuthi kusuka isichitho. Isizathu sokuthi ngingafaki kulamaplastiki, ngifake kulamaplastiki la. Ngingafaki kula. Akhona la nginawo ngiyawasebenzisa. Lana inkinga yawo ayaqhuma la. Mase sengikufakela noma yakwaPep noma nawe uma usufikile la usukuthatha usukufaka esikhwameni. Lana kuyaqhuma lokhu yabo. Yikho ngisebenzisa la amadala la amaplastiki. UMango Uthobane uma ufuna ukhomba isichitho iyo-ke le kade ngiyiveza yonke. Ngichazela kahle umuntu oyifunayo nayi nembiza oyifunayo. Imbiza le. Iyaphilisa inamandla. Nansi enye gobela wempilo. Bese ngisho ukuthi oyifunayo le khombo uzongithinta khona la. Kulezoxhumana athathe iy'namba zami. Mese eyayithatha le khombo mese eyisebenzisa mese eyayiphruva.